Kune-phrase yesilungu ethi don't judge a book by its cover. Kunodaba la lwesimame osibhalele mayelana nokuthandana nenkabi engazi. Lwesimame igama lakho uNontobeko kunene udabuka ngapha endaweni yaseMpangeni eDondotho. uNontobeko ukhule ingane enenhliziyo enhle, ethanda amahlaya kanye nabantu. Ekhaya kube beyi-first born mase kulandela usisi wakhe omncane uMatenge. Kodwa uthe mayefika high school waba nenkinga yokuthanda abafana, okubala nothisha besilisa. Khamba isikhathi wathandana nomunye uthisha wesilisa ebeshadile. Uthe unkosikazi walothisha find out wamhlanyisa uNondo kwaphoqeleka ukuthi eyeke isikole kuze ehambe eyolashwa. Uthe mase eyibona ukuthi uselashiwe use-right wadecide ungabuyeli esikoleni kodwa wancamela ukuyofuna umsebenzi. Ngelinye ilanga umakhelwane kaNontobeko wenza umcimbi futhi wammema uNontobeko ukuthi akeze ezolakelela ey'ntweni ey'njengokupheka kanye nokuqoba. Uthe uNontobeko ebhizi wabona omunye wesilisa wayelokhu embhekile nje. Lo wesilisa wayemude ngokwethambo futhi ekhanya ngokwebala. Njengoba nje eqoba lo wesilisa uyasondela ufike uyambingelela uyambuza uNontobeko ukuthi ubani igama lakhe. Nalo wesilisa uyayichaza ukuthi yena usuke eMsinga kodwa useGoli ngokwamatoho. Njengoba nje bexoxa kwakubhizi lo wesilisa wacela ukuthi ongcono akathathe inamba kuze eqhele ngoba kumatasa. Uthe lo wesilisa mayefika eGoli baqala baxoxa wamshela baze bathandana. Lo wesilisa kwacela ukuthi njengoba nje uNontobeko efuna umsebenzi akanyuke ezeGoli behlale ndawonye ukuze ezokwazi ukuthola isikhathi esanele sokuthi efuna amatoho. Njengoba nje uNontobeko esefikile eGoli ukwanaka ukuthi lo wesilisa akasebenzi uhleze ekhona noma ehambile usheshe ebuye. Kuthe ngelinye ilanga uNontobeko engekho ubheke cleaner wabonisa uLkhesi lale ngaphansi kombhede linemali eno-ink enye ingenawo nebhamu kanye nama-ID amaningi abantu namakhadi asebhenki. Kwamxaka kakhulu lokho kodwa nje kwamthusa kakhulu yibhamu. Njengoba nje siqhubeka isikhathi ehleli noBheki kuhamba isikhathi kwamakhelwane kwafika omunye umjida oyebanga umsindo kakhulu evula iredo kuze kuse ukwaxabana lo mjida noBheki bebanga indaba yomsindo kodwa lo mjida akaze ezeyeke ukubanga umsindo. Kuthe ngelinye ilanga nje uBheki around 11 ebusuku waphathwa yisisu waphuma wahamba waya etoilet. Kuthe nje kunjalo kwaqhuma isibhamu saqhuma kabili uBheki wabuye egijima engena nezicapha. Uthe mayibuza uNontobeko ukuthi kwenzakalani phandle uBheki wachaza njengoba esetoilet ubone amanye amajida awu2 afike adubula umakhelwane wakhe abaleka. Njengoba nje ngena uthukile na uBheki baphuma phandle beyobona lo mjida bamfica edutshuliwe engasemnyango lapha ehlala khona. uNontobeko wathatha ifoni wafonela amaphoyisa kodwa into okwayinaka ngoBheki wacosha isinqamu sagwayi ajwayele ukubhema uhlobo logwayi alibhemayo eduze kwalomjida wanganaka. Kufika amaphoyisa bona babuyela endlini baqhubeka nokulala. Kuthe nje ngelinye ilanga njengoba behlala la kwafika ezinye igore ezayicasukile zifuna uBheki zafika zashaya uNontobeko ngompama zimbuza ukuthi uphi uBheki uzobuya nini. Lokho kwamthusa kakhulu uNontobeko wathi mayibuya uBheki ntambama uyamchazela ukuthi kufika abantu laba bafike bamshaya befuna yena. uBheki waselindwe iveni phandle bathatha impahla bathutha bohlala komunye umngani kaBheki wendlu eyayingemumva. Njengoba nje uBheki sebethuthile lapha behlala khona sebesendaweni nentsha uBheki wacela ukuthi ngelinye ilanga noNontobeko abahambe beye kwenye event izobe no DJ kanye nabaculi. Kodwa bathi sebebuye intatha kwaqhamuka omunye umjida owayidake wafaka waxavuna uNontobeko wathi intombi yakhe. uBheki wavela wakhipha isibhamu enyanyile wadubula lo mjida kawu6 ekhanda lo mjida washona. uNontobeko wathuka kakhulu ngoba wayazi ukuthi babengayi-avoida lento ngaphambi kokuthi ezemdubule lo mjida. Wathuka waqala wabona elinye isayidi likaBheki. Kuthe nje ngenilanga esakhungathekile sayibuza ukuthi uBheki kanti umuntu onjani wezwa ucingo lukhala endlini. Methi uyalicinga wangalibona wazolithola ejakethini lusebhaskidini wewashing. Uthe mayikhipha lolu cingo wabona imiss call eyayibhala ukuthi sithandwa sami. Waya straight kuWhatsApp kuze eyobona ukuthi lesithandwa sakhe bakhulumani naso. Kodwa uthe mayifika kuWhatsApp wafika ilist yamantombazana amaningi uBheki wayethandana nawo. Uthe nje sabuka lamantombazana uNontobeko esakhala ethi ubuka lapha ngezansi enye chat yayibhala ukuthi sigebengu sami. Wangena kule chat mayengena kule chat wabona ama-conversation amaningi uBheki ekhuluma nabanye abantu bemqasho okukhombisayo ukuthi uyinkabi. Wabona futhi ekhuluma nabangani bakhe bekhuluma indaba zobugebengu zokubulala abantu kanye nebhamu. Uthe mayibuka i-conversation yayisezansi lapha yana wabona uBheki ekhuluma nomunye umngani
umngani wakhe ethi useze waqeda ngalenje bibanga umsindo isibande emafrijini manje. uNontobeko wakhungatheka kakhulu futhi wadecide ukubuyela emuva. uNontobeko kwapretend wabuya uBheki wangambuza ngalento, kodwa kuthe ngakusasa uBheki mayihamba wavela waqoqa impahla zakhe wabuyela empangeni. Njengoba nje uNontobeko esebuyela empangeni, uBheki uyaqhubeka uyamfonela uyambuza ukuthi kanti uhambeleni, njengoba uNontobeko engamtshelanga ukuthi ubonini. uNontobeko ukhathazekile ngempilo yakhe, ukhathazeke ngokuthi akafuni manje ukubuyela kuBheki, njengoba nje uBheki lokho eqhubeka emfonela ngeinamba eziningi. uBheki useze uyamthreatenisha ukuthi uzoze emlande ngendluzula. uNontobeko akazi ukuthi kumele enze njani, ufuna iziluleko eziqondile ukuthi yini angayenza kule situation enjengamanje, ngoba usamthanda uBheki. Inkinga uyambona ukuthi umbulali futhi uyinkaba. Uyacabanga futhi nokuthi eyomreport epolice station. Manje usabela ukuthi makwenzeka lamacala engamlahli kuthiwa abukho ufakazi uzombulala. Akazi ukuthi kumele enze njani futhi usabela impilo yakhe kanye nomndeni wakhe. Ngiyacela ukuthi nilule kuNontobeko nimtshele ukuthi yini angayenza ukuze ebhekane nalesi simo, njengoba nje esaba ukubuyela emumva. Futhi uBheki uthreatenisha ukuthi uzoza ezomlanda ngodlila abahlala khona ngoba uyazi ukuthi uhlala empangeni. Ngiyacela ukuthi nimlule ngendlela ekahle uNontobeko ukuthi ngenze njani kule simo abhekene naso njengamanje, ngoba uthi ukubuyela emuva yabona ukuthi kuyingozi ukubuyela kuBheki, ngoba ngelinye ilanga njengoba wakwazi ukudubula umuntu ngo6 bullets mhlawumbe naye yombulala masecasukile. Ngiyacela niqhubeni like, nisubscribe, phinde futhi nishare, nicomment.